akamdeli umuntu, akasuki umuntu, futhi uhamba nomuntu azafike ku-destination yakhe. Sitshela ukuthi ngubani owenze sehlelwa yile nhlekelele. Wenza umsebenzi muni wena? Uvela kuliphi izwe? Futhi ungowasiphi isizwe na? Wathi kuwo, ngingumHebheru, ngikhonza uSimakade, uNkulunkulu wamaZulu owenza ulwandle nomhlabathi owomileyo. Athengezwa lokhu amatilosi asaba kakhulu. Ayesethi kuye, wenzani na? Ambuza kanjalo ngoba yazi ukuthi ubalekela uSimakade ngokube wayeke waxoxela ngaphambilini. Ulwandle lwaya ngokuya ludlanga. Amatilosi ambuza athi, senze njani ngawe ukuze ulwandle luthule na? Waphendula wathi, ngiqukuleni lingiphosolwandle khona luzothula, ngokuba ngiyazi ukuthi yimo imbangela yalesi siphepho esinihlaselayo. Amatilosi azama ukugwedla ogwini lolwandle, kepha awaphumelelanga. Isiphepho samelana nawo, ulwandle lwadlanga kakhulu. Amatilosi akhuleka kuSimakade athi, ungasibhubhisi Simakade ngenxa yale ndoda, ungasisoli ngokuthi sibelela umuntu ongenacala. Siyazi ukuthi wena unguSimakade, wenza ngokuthanda kwakho. Ayisemqukulu uJona amphonsa olwandle, lwaseluthula cwaka ulwandle. Amatilosi amesaba kakhulu uSimakade, anikela kuye umhlatshelo enza nezifungo. uSimakade wathumela inhlanzi enkulu ukuba igwinye uJona. uJona wayesesiswini senhlanzi izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu. Yilo leli ilizwi leNkosi. Ngithathelele ithuba ngibingelele umfundisi uSokhela kanye nomama Sokhela nabantwana bonke, ophinda futhi abe nguchairperson elect la kule province yakithi. Ngibingelele umfundisi uJula ongusihlalo wamabandla. Usihlalo wabantu abasha babontolo nekomiti lakhe lonke. Ngibingelela ama-officers asebandleni laseBrownville, amadikoni onke ebandla, ubuholi bonke obahlukahlukene babukhansela noma engasekho phakathi kwethu, abafundisi bonke abakhona, izigaba zonke ezikhona, ama-members akhona akwa-Mission Council laKwaZulu Natal. Ngibingelele bangcwele nonke egameni likaJesu Kristu. Amen. Kwaze kwamnandi ukuba lapha. It's nice to be here. Sibonge mfundisi uSokhela nebandla ukuba nisamukele nasiphatha kahle. Ngisholo kumanje ngoba ngizathola ukuphinde ngisho sibonga ukuphathwa kahle ebandleni laseGroundville. Saluta sihlale nama-officers abantu abasha sibakhona khona la ukuze basebenza ukuthi kube lula. Amen. Abantu la ukuseduze bakho nje umtshela ukuthi sawubona. Ngibingelele nje sawubona. Haleluya. Umtshela ukuthi muhle. Hallelujah. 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 Awumthetho uJesu yakuthanda.
Ayithola uthandiwe. Hallelujah. Ikhona abangcwele abasibongeni inkosi ehambe nathi kwasekwakho. Imfumelo uJesu esuwini zokuqi izodala yebona yesolo namhlanje imfumele I don't want to wait slow then I worship on them. Kodwa niyaza khona vela kuwe. Manami kulesi sikhathi mabe songcwele beka nginathi egameni lika Jesu. Amen. Uyinkosi yezulu. Emini uNkulunkulu akamdedeli umuntu uthangisho njalo nje emini futhi usokhele uNkulunkulu akamdedeli umuntu angisazi isimo sakho sithini kodwa uNkulunkulu akamdedeli umuntu angazi uphuma phi uyaphi kodwa
ngifisa ukuthi emini uNkulunkulu akamdedeli umuntu. Mhlawumbe impilo yakho kusengathi kade wadedelwa. Kodwa ngizothi namhlanje uNkulunkulu akamdedeli umuntu. Awubangwele umlandela lize lifezeke icebo lakho. Awubangwele umlandela awukhona bathethekayo. Umlandela lize lifezeke icebo lakho. Ukube benesikhathi bengizoyiqala ngithi kunabantu abathathu abahlukene. Abokuqala abangadingi ukuya kuNkulunkulu bayothi icebo lakho lithini. Kodwa izinto zabo kulula nje ukuba zivele ziqaqeke. Kube khona abantu besibili othola ukuthi bangena nje ethempelini mfundisi uJula avele umuntu akhuleke kanye into zakhe iqaqeke. Kuzoba khona abohambo ayazana okukhona izinto abayiphethe. Okukhona izinto abanikezwe zona okumele babe kuyijeni noNkulunkulu ukuze izinto zabo ziqaqeke. Kodwa uNkulunkulu yena akamdedeli umuntu. Namhlanje umnyama ukhona. Namhlanje ukhanya ukhona. Mhlawumbe sengathi awuphenduliwe kodwa yena unjani Banxele ukhona. Awusifune incwadi Banxele kaJona saqala ku verse 1 lapha ku chapter 1 sama ku verse 17. Ngicela befundisi ukungangeni kulo mphakathi waseNinive. Cela ungakhulumi ngawo namhlanje. Futhi ngicela ungakhulumi ngokuthi yini lena eyenza uJona noma esenikeziwe i-assignment yokuya eNinive kodwa kuphuma eceleni. Kodwa ngicela sibambe into eyodwa nje leyo yokuthi kukhulume izwi likaNkulunkulu kuJona lamthuma eNinive. Akambonanga uNkulunkulu ngamehlo enyama kodwa uzwe izwi likaNkulunkulu likhuluma naye. Lithi silokosi ngalesikhathi emkhipha uJona emusa eNinive lendoda ayangasho lutho kuNkulunkulu kodwa yaphuma sengathi iye eNinive. Awuthembile bafana. Wakhuluma izwi walilalela walizwa akamasho lutho akamaphendula kodwa waqoqa imithwalo yakhe wawumuntu abhekela ethunywe khona. Lithi silokosi kodwa kwakhona umcabango kuJona ngiyacabanga ukuthi walizwa izwi wathi ngikuzwile kodwa nginomkhowe there. Ngikulalelile kodwa ngila uthi ngiya. Ngalesi sizathu futhi sokele engasichazanga. Lithi silokosi uma ngabe efika uJobe lapha eJopa lithi silokosi ufika uthenga ithikithi umethenga ithikithi uyitshela ukuthi uhamba yedwa. Wathenga ithikithi uJobe wabona umkhumbi obheke eTharshishi ucabanga ukuthi uhamba yedwa kakhulu ukhona ongafihleki ukhona ongaqashi ukhona
mhla usuphelelwa amandla, you are not alone. Ngoba no osinike assignment akasishiye endleleni. Amen. Ayibona akakwazi ukunikeza assignment aphinde akushiye endleleni. Kodwa uyakwazi ukuthula. Uyakwazi ukuthula uNkulunkulu endleleni yakhe ukuze kungaveli yena kodwa kuvele wena. Ukuze uma sekuvele wena bathi abantu kanti uNkulunkulu uyakwazi ukuthula. Uyakwazi ukuthula. Umekwazi ukuthula usokhe. Umekwazi ukuthula uthula. Kanti uyakwazi ukuthula lokhu. Uvele ufike esimeni kungaveli yena kodwa kuvele wena. Kube kungewena. Ngiyamazi uNkulunkulu mfundisi usokele edede uJobe. Yahamba indoda kwasathi hamba yonke. Kanti ubona kwenyama usebele uNkulunkulu. Amen. Ayizana. Wena give up ingaka. Okay, tell them. Umuntu ngikwazi ukubona. Umuntu othwalwe kuNkulunkulu akayiswa impela lewena oyibona kuye esingayiswa. Okay, because he or she akekho alone. Kodwa uNkulunkulu omenza isibeni sakhe lithi molecules that you need to understand. Umethanda ukudirecta uNtshutshula endleleni yakhe wenza into mayi. This is record. Wavela uNkulunkulu wabona ukuthi sengathi ukhuluma nomuntu engimthuma kwenye indawo aye kwenye indawo ngokunama-agendas akhe. This is record. Wavela wajijela umoya onamandla ebusanto. Wavela wajijela umoya onamandla olwandle. Nalesikhathi ukujijela umoya akasiphozele lapho akawujijelanga emkhunjini kodwa wawujijela kule nto ezothwala umkhulu. Awuphindela njani? Akawujijelanga emkhunjini kodwa wawujijela kule nto ezothwala umkhulu. Ingakho nasekhaya umunobizo into zakhe ayihambi kahle ubone bekuziba ekhaya ubone onke ama-responsibilities ethelwa kuwena. Ayibazane ubone unganakwa abanye benakwa ngoba lapha ijijelwa kuwe kodwa ijijele mkhulu ijijele emanzini nomkhulu wakuzihamba. Mfundisi izizinenkosi yangena lendoda emkhumbeni waqala wasuka umkhulu. Sesijijele isivunguvungu. Sakala isivunguvungu. Kodwa ngiqaphela lithi izinenkosi sokele ngalesikhathi isivunguvungu sisuka laba abangazani noNkulunkulu umfundisi uJobe abazana noNkulunkulu babo abangala ukuthi uJobe alaliswe. Kwathi indaba izwayo kwathi ufike nayo akangayiswa. Wangena emkhunjini uNkulunkulu esekuletheni into olwandle lwazamazama ulwandle umoya. Lithi izwi lenkosi ngalesikhathi umkhumbi uzamazama umoya uqinile bavuka bonke ngoba kwazi ukulala kwesibheke. Kodwa lo oyinkosi
affect wena kodwa i-affecta abantu abaseduze. Phela sibuka mntwana uNkulunkulu ekubamba into zakho noma ungazwela wena kodwa uzweli kakhulu kunalaba abaseduze kwakho. Ngifuna ukuqeda futhi sokuba angifuni ukungena kubona wonke ama-details alesi scripture kodwa futhi usho lapho sethi ngihamba ngaphezu kwaso. Lithi izwi leNkosi babuzana, angifuni ukungena ekubuzaneni kwabo. Babuzana kodwa ekubuzaneni kwabo lithi izwi leNkosi bakhumbule ukuthi sengathi asilele kodwa khona ungalele. Hayi bazalwane behla bayobuza ukuthi ungubani wena. Ngoba ekubalekeni kwakho iyafunakala i-identity yakho. Akakwazi ukuyisela la okufanele uye khona i-identity yakho ingakaveli. Awungaphinda abantwana. Kodwa ngiyayithanda lento ethi senze njani ngayo. Senze njani ngayo. Abamazi ukuthi wayisholo yena bathi qala ukubekela ukuthi ungeke afuna ukungena la. Kodwa lithi izwi leNkosi ngalesikhathi ezithula yaqala kwakhona into ebulwayo mfuthu uthula kwasekhunjini. Hayi bazalwane kwakhona into enjani ebulwayo noma kade sebekhulekile ngoNkulunkulu bakubo kodwa mase sethulile uJona ukuthi ungubani. They started to realize ukuthi sengathi lo Nkulunkulu kalo uyaphila kunalo Nkulunkulu esihamba nathi. Lithi lokho sibamjejela ke emanzini wabanjwa inhlanzi. Ngeke ngicabangela nje ebusuku ngathi hehe ungena kanjani emlonyeni wenhlanzi. Ungena uphila uphela uphuma uphila. Yathi ingqondo yami ungenzeki kubani uNkulunkulu kuyenza. Yathi ingqondo yami sikhonza umafohla. Yathi ingqondo yami sikhonza udala amasu lapha amasu sephelele khona. Ngaphinda ngathi ngizokela bema ngisuke enhlanzini ngoba ngifuna to confuse myself. Ake ngiyeke inhlanzi kodwa ngithi isibeni sakho sokubuyisela kwi-assignment kaNkulunkulu uqamba amasu ukuthi uzokuthwala kanjani to bring you back kwiluthi kabani kaNkulunkulu. Ngizothi mhlawumbe usuhlulekile endleleni kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukuqamba amasu. Nala indlela ingekho khona kodwa uNkulunkulu wethu uyakwazi ukuqamba amasu. Uthi angisho njalo senivala mfundisi okelo umfundisi uthi ulakithi kinina angazi ukuthi uphambuke endleleni kaNkulunkulu kodwa konke engiyaziyo akasoze akudedela engakakubuyiseli la kufanele uye khona. Kodwa ngithi namhlanje akampheli umuntu akasuki kumuntu futhi uhamba nomuntu azafike ku-destination yakhe. Awubona uqamba amasu ukwazi ukuvula indlela nala engekho khona. Ungavuleli u-Israyeli okwakhe neyakhe ayivula. Ungaprovayidanga mana ehlane kuthi akithi nawe usengaprovayida. Hayi banwele sengiyahlala phansi angikwazi ukuthi indlela yakhe imnyama isweyini kodwa ngizothi kuleso siphithiphithi somoya onamandla uqamba amasu. I thank you.